Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abashone ngesihluku abantu abahlanu engozini yemoto kanye netruck eyenzeke ku R57 ngaphandle kweHillbron. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela kungilandele ngo Instagram @zwide_media. Kuvalwa amehlo kwenzeka isibhicongo sengozi ngesikhathi kutholana phezulu imoto encane kanye netruck ku R57 eHillbron. Abezosizo liphuthumayo bafike imoto encane kanye netruck sezivele zitholane ephezulu. Itruck ibigibele phezulu kwemonto encane ngaphandle komgwaqo. Bafike ke ba-check ukuthi abantu ngabe basaphila na. Ngebhadi ke bathola abantu abahlanu bevele sebeshonile. Kube ukuthi akushone abantu besilisa ababili kanye nabantu besifazane abathathu abebe semontweni ngaphakathi. Ngebhadi ke akukho obese kungenziwa bese vele sebeshonile. Abebe gibele truckini umshayeli kanye nepassenger. Ngenhlanhla ke kube ukuthi baphunyukile abakhonanga ukulimala akhona engozini. Abezosizo liphuthumayo baqhubekile ke nokuhlola akhona endaweni yesigame ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi dudu kwimndeni kanye nezihlobo ezithe zashiywa ngabathandiweyo ubazo. Mina nje ngentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.